everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi Soapy Stories, and today I'm talking about Sibongile and the Dlaminis. Izinto-ke azihambi neze kahle laphayana ke kuSibongile emva kokuthi ukwenze phumela obala watshela wonke umuntu ukuthi cha yena uyamthanda nje impela uSibongile. Lokho kwenza ukuthi ke uphethena fonela uDeli wamtshela ukuthi uyamxosha uSibo ngenxa ke yezenzo zakhe. Mayemxosha guys uSibo uphetheni hayi kwavela kwathi ke bonke abantu basenze laphana kaDlamini bathi cha nathi sishiya phansi amathuluzi siyahamba. Uma ngabe nje ngixosha uSibongile cha nathi siyahamba. Hayi wavela baxosha bonke kuphetheni wathi hayi hambani ke wasala ke ngesenasisebenzi ke zasendlini. Ngapha uwenzeni guys can do anything for ukuthi uSibongile abe khona laphana kwaDlamini. Futhi useze wathi ke ukwenzo kanye noSibongile bafanelene hayi uNomalanga. The Dlaminis will be forced guys ukuthi ke bababuyisa abasebenzi including uSibongile ngoba cha ngeke bakwazi ukwenza lutho ngaphandle kwabo. Ama-teasers reveals ukuthi uNomalanga nogcina bazoyenza nzima impilo kaSibongile benze namacebo okumkhipha ngesango laphana ke kwaDlamini, which I doubt ukuthi ke bazophumela njengoba ke ukwenzo ekubeke kwacaca ukuthi yena uyamthanda uSibongile. Futhi ke uyazi ke xopho ukuthi kukuphi ke bafethu ukwenzo, so angahamba nje la kuhlala khona uSibongile ayomlanda mawukuthi ngampela laba bawu2 uNomalanga nogcina bagcina ke bemxoshisile uSibongile emsebenzini. Kuthiwa impela bazoyenza ibenzima impilo yakhe nje, yabona nje kuzoba nzima kakhulu kuSibongile kuleli viki kulamaviki ezayo. Ushubile guys kusazoshuba. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion.